Wow, bashana. Kushubile bashana. Uminister umusha wamaphoyisa bashana uFeroz bashana. Uthi le ndoda le ebulale amaphoyisa awu2 eGoli bashana imcasule kabi bashana. Bashana ufuna amaphoyisa abuye nayo iphila izobhekana namacalayo bashana. Bashana angathi kulindele ukuthi amaphoyisa acuthe bashana. Zama kumbalela mayephethe 16 shooter abona ukuthi isiphelile inhlamvu ke phela manje la bese bayambhudubeza bashana. Bashana. Umoyo ubuya eZimbabwe. Abantu abasebenzisa isibhamu ababuya eZimbabwe ama-veteran lawo. Amasosha emazweni awumakhelwane ama-guerrilla lawo highly trained. Inkosi Malanga eyiready ukunquma. Hayi indaba yokudlala. Asazi bashana ngoba phela kulwiswa umkhwanazi ngayo yonke lento manje kusetshenziswa igazi labantu. Dala amaphoyisa phela eGoli ngalomqondo. Kothiwa nobashana komele sibabeke emkhulekweni sibanxusela usinkosi uFeroz isigila mkhuba lesi umoyo abe nomusa emaphoyiseni angathi amaphoyisa ayambamba yena shaya tumbling akugcwale kona bese yasho lonto kuona amaphoyisa akukho kubambisana ezweni ubashana isaso sholonto ubashana basopa lo ciao blarm toka